Ngidinga ukukhuluma nawe ngento ebalulekile. Uyazi ikusasa lami lonke lisengcupheni. Ngikhulelwe. Shuthi iyona imfihlo le. Udokotela ushilo nami futhi bese ngiyihlolile. Imiphumela ithi kunjalo. Kuzomele siyikhiphe le ngane. Njengamanje kumele sibhekane nekusasa lethu nje kuphela. UDJ uthatha uRani ukuthi bayokhipha ingane esibhedlela. Rani! Sengiwushintshile kumqondo wami. Ngiyayigcina mina le ngane. Kuzomele ukhethe ukuthi uba umama noma ufuna ukuba udokotela. Ngizoba umama ngiphinde ngibe udokotela futhi. Angisoze ngakuvumela ukuthi ube udokotela. Ithemba alibulali ngomsombuluko kuze kube yisonto magamanxa ihora lesishiyagalombili kuStar Khanya kuphela.